udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu ukuthi asihlanganise la emathobeni ngalendlela sihlanganise ngayo. Siyambonga kakhulu, udumo lonke lungolwakhe. Ngiyajabula ke ngina abantu bebancane sengiyabona abantu baningi ligcwele ithende komngumezulu. Angithobeke ke ngibingelele kodlakadla omsuthu. Siyabingelela mfundisi. Amen. Sibingelele umndeni wonke komngumezulu. Ngibabonile becula la. Ngabona ukuthi khona ubuse engabazi khona engibaziyo. Angizoxela ke kakhulu. Yawazi umsebenzi wakho uswane ukuthi kufanele angenze ngibazi. Ngibingelele kabefundisi bonke abakhona. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sixolise ke nakubabudlamisa simbamba nje ngena esathi uyahlala. Uyayicupha ikhaya uyambona. Ngeke asinde empini, ngathi ngizwe ukuthi umuntu osinde empini ngeke yena asinde. Sibonge kakhulu bonke asebefakazile, abefundisi bonke abakhulumile. Ngibingeleleke obaba bonke abakhona nomama, intombi nezinsizwa, Sunday school, umphathi ohlelo, nalezi insizwa ke zishayela insimbi. Bake banibingelela nje noma kuqala mina ukumibingelela. Hayi kulungile ke siyabonga. Ngizocela nje ke umzukulu wami umzukulu wena kimi. Uma sengiqala nje sengishumayela ukuthule ukuthi du. Ngeke ngizwe bethu abanye abafundisi amandla bawanikwa ikeyboard. Mina ngwanikwa ikeyboard. Aqhamuka phezulu. Nasibheka khona siphamisa amehlethe entabeni. Ihubo 121 lapho usizo lethu livela khona. Aluveli ikeyboard. Bese ke sibonga kakhulu ukufika emathobeni. Ngagcina ngumkhwenyana emathobeni, hayi mina ngisebuka. Ngisehuye. Ngizwe phela ngoba umama wami uSV Myeni wahamba esengibiza ngendodana. Aphinda ngibize ngumfundisi wakhe. Manje bengizama ukuthola lokho ukuthi emathobeni ngiyindodana noma ngumfundisi wakhona noma ngisewumkhwenyana. Sengishilo ngithi ngumkhwenyana ukuthi angiyena umfundisi wenu. Bengizozipha nina ngithi ngumfundisi wenu seningiphilileke kulungile. Alikho icala, umama wahamba yena esengigonile sengiyindodana sengumfundisi wakhe. Ngangithobeka kakhulu ngalokho. Mhlamba ngichazeke kancane abantu abaningi bezolokuthu uJesu Kristu inkosi bayaqamba nje ukuthi kwenzakalani. Yebo uJesu Kristu inkosi siyakwazi lokho. Kodwa khona imfihlakalo ekuleli igama elithi uJesu Kristu inkosi. Uma uvula uFiliphu chapter 2 verse 11 mhlambe bamvule abangenalo ulwazi lwakhe. Angimvulile kodwa mina ngixoxa nje. Philip chapter 2 verse 11. Izwi lenkosi lisitshela ukuthi zonke izilimi ziyovuma zithi uJesu Kristu inkosi. Uma ulibheka leli gama libhalwe ngamagama amakhulu. Onke nje amagama akhona abhalwe makhulu uJesu Kristu inkosi. Akusona ke isiqubulo sebandla. Isivumo. Uma ufunda uverse 11 uthi zonke izilimi zivume. Ngamanye amagama ke akusona isiqubulo, isivumo. Ngesikhathi uvuma ke lithi iBhayibheli inkazumulo iya kuNkulunkulu uBaba. Udumo lonke luya kuyena ngesikhathi uvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Kufanele ke simvume sisela emhlabeni ngoba lesi sikhathi ukukhulunywa ngaso lapha kuFilip chapter 2 uverse 11 kuyobe sekubhlungu ngoba zonke izilimi ziyophoqeleka ukuvuma ziyamkhonza azimkhonzanga. Usesihogweni uyasha noma ungaphandle uyovuma ukuthi uJesu Kristu inkosi ngoba uNkulunkulu ukubekile ukuthi kufanele kwenzeke. So kuyokusiza ke uqalelele manje uvume. Amandla ke akuleli igama makhulu ngendlela emangalisayo.
befundisi bami enikhona ngiyazi ukuthi kuke kube nekhathi la nikhipha khona amadimoni bese sithi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha alikho icala lapho kuhle kodwa ngifuna uqaleke manje uthi uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba lisha ngokusheshsha idimoni liphume lihambe alikuniki inkinga ngoba alizwani nokuthi uJesu Kristu inkosi so mawubize nje leli gama balibiza begula basinde balibiza beneyinkinga zixazululeke kuzame uma ungakazi ukuzame so ke uma ufunda kabase Roma 10 uverse 9 uthi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi ukholwe enhlizweni yakho yasindiswa ngamanye amagama masithi uJesu Kristu inkosi ngaso leso sikhathi usho wenzani uyasindiswa ubani wazi ukuthi uzohambani la emhlabeni so ke kungenzeka usho la manje ukuthi uJesu Kristu inkosi hamba indawana mhlawumbe sedrobheni belushayiswe emoto ufe uzongena ugijima ezulwini ngoba kade umvuma uJesu ukuthi uyinkosi uma lokhu sitshela iCV ayimfaka umuntu ezulwini ukuthi wasindiswa ngonyaka othile wavikwa kanjani izintuli zendlela ziyakungcolisa manje mawusikhoshela ngokuthi uneminyaka engaka wasindiswa umbuzo omkhulu uthi mayebuya manje uJesu elanda ibandla uzohlwithwa yini wena manje mawuhlala ukuthi uJesu Kristu inkosi uyazi ukuthi unjani uzohlwithwa imfihlakalo kuleli igama ke so lijwayele akushona isiqubulo sebandla igama elisezweni mawuthi uJesu Kristu inkosi awusho into esho ibandla elithize kodwa usho into eseBhayibhelini uJesu ke kuJohn chapter 7 verse 38 uthi okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo uma ukholelwe eBhayibhelini ukuthi liphefumulele uNkulunkulu ungaqala nje umusho uJesu Kristu inkosi kuyokusiza lokho abantu abaningi ke bayakuzonda baxabane nawe ngoba liyabashisa leli gama lishisa imimoya amadimoni akubona uyazonda ufuna ukukwazi lokho nina ke enikhonza kanye nobaba udlakadla la usabela nenhlanhla ke ngoba nawo seyizwile incazelo bayazondwa emabandleni kuthi nithathapi lento senisho thina siyazi baxabane nabo abefundisi kanti baxabana nezwi likaNkulunkulu so ke wena mawukusho umholo wakho kuba udlakadla ngeke usabana inkinga ngoba usezwile naye useyazi ukuthi liyasindisa leli gama lisisezulwini so ke uma ngila phambili ngithi uJesu Kristu inkosi mawufukala lapha kuverse 9 10 lithi onke amadola ayaguqa ezulwini aguqa emhlabeni angaphansi komhlaba so mangisho ngila ngiguqisa onke amadimoni akhona nafuna ukuphazamisa etendeni mase ngiwaguqisile abalekela kuba kinini enhlezi phansi yikho ke kufanele mangithi uJesu Kristu inkosi ningasho ukuthi uyabusa nawe isho lento engiyishilo ukuze lingezi kuwe niyangizwa kwathi mangithi uJesu Kristu inkosi nawe thana uJesu Kristu inkosi ngoba mangithi uJesu Kristu inkosi uthula liyasha libalekela othule noma othi uyabusa ubani ongazi ukuthi uyabusa ningangizwa ke kabi ngiyazi ukuthi khona ibandla elithi uKristu uyabusa angisho ukuthi ba wrong angikhulumi ngabo ngikhuluma ngami nangezwi ngiyangizwa hodwa so angigxeki umuntu akasho leyo nto abonto izomsiza ngoba ukukholwa kahle kuphakathi kwakho noNkulunkulu wakho ukuthi umunye umuntu oseteleni uthini akusebenzi lutho ngoba akekho umuntu onesihogo akekho futhi onezulu ngakho ke akusiza ukujabulisa umuntu nayo sazoma phambi kaNkulunkulu niyangizwa abantu basemathobeni uJesu Kristu abone sekushonini nake ngiyabonga uJesu Kristu inkosi noma ugula nje uzokubuhlungu ekhanda ubekusanda uthi uJesu Kristu inkosi phezulu leli khanda ngiyakutshela ukuthi intembi mhlambe uyakwazi ungitshela bolonqamuka ngiyaliphela ikhanda kunabantu ababili befakaza la ikhalezo niyalazi ikhalezo emathobeni kunabantu ababili befakaza abafakazelwa ababanikile
bavukile emathuneni angathi emathuneni bavukile sebefile linamandla leli gama liyavusa uthi uJesu ngokuvuka nokuphila ukholwa yimi noma efiyophila so ke libize leli gama ulibize nakumakhelwane enganeni yakhe igula izosinda bese kuba kumkhuleko abaseRoma 10 verse 9 ukuvuma inkosi uJesu umusho lo mkhuleko useva izinto ezimbili number 1 uvuma uJesu ukuthi uyinkosi number 2 uvula iminyango yezulu niyangizwa kodwa uNkulunkulu engikhumbuzile sizowuthandaza lo mkhuleko ekugcineni iselelesi sangeniswa yini ezulwini khona wangitshela abantu basemaxhobeni angifuni abe ngihamba nawe noma abangazi noma abasekhaya lethu khona wangitshela umuntu wasemaxhobeni ukuthi iselelesi sangeniswa yini mawusekhaya lethu ungangitsheli ngifuna ukutshela umuntu ongekho ekhaya lethu ngiyazi ukuthi abalazi ikhaya lethu abangekho kulona ngoba ngakalichazi iselelesi sangeniswa yini ezulwini akekho wazi mfundisi sangeniswa ukuvuma uJesu inkosi samvuma kanjani lelizwi libhalwe uPaul akahambanga noJesu hayi uqinisile kodwa manje ngiyazi ukuthi uyasho nje njengomfundi abana befundisi bayiphiwe lento yabo ikubo uvela phendule noma engazi ashaye khona la injena ke lento ngesikhathi zelelesi zimbili iphahla uJesu sithe esinye uma uKristu yehla esiphambanweni usehlise nathi sesithi ke esinye angisazi singaphi unganginaki mangithi lesi ngiyikhulumela nje sesithi ke lesesinye hayi bo musukusho njalo silathina ngoba sonile lo akanaso sesibheka kuJesu wesithi Jesu simbiza ngegama Jesu uzungikhumbule embusweni wakho uma ethi embusweni uvuma ukuthi uyinkosi ngoba akekho umuntu onombuso engeyona inkosi so usho ukuthi iselelesi sasho sathi uJesu Kristu uyinkosi ngendlela yaso wathina uJesu wathi namhlanje uzoba nawe eparadise so kusukuvula umnyango wezulu umuthi uJesu Kristu uyinkosi ukuze uma kuukuthi siyafika isikhathi sakho hayi amadimoni ayokukhomba uyongena ezulwini ngoba uma sifika isikhathi sakho ungekho ready uhlangatshezwa amadimoni ayike bekuseyisibingelelo leso angichazi ikhaya lezo bangaki abangalazi ikhaya lezo baphamisa izandla kunina nonke enhlezi abangazini ikhaya lezo bale emuva bahlaliseleni abantu enibamemile emuva noma bafike late hawu abantu abamenyayo bahlaliswe emuva nahamba ngiyabephamisa izandla emuva hayi ke angilichazeke ikhalezi ngihlekise ukuthi khona abangalazi basaba ukuphakamisa ikhaya lezwi iWhatsApp group leyo uNkulunkulu wathi ngiyiqale ngo2020 bathi ngiqala igroup engizoshumayela kuyona zonke izinsuku ngase ngibuza ukuthi ngizoyibiza ngokuthini igama wathi angithi ikhaya lezwi iqaleke ngo2020 abantu bewu30 ngesikhathi kuvalizwe leCovid kungasashunyayela ukuvalwa amasonto baqala ke ngashumayela mina ebandleni babe u30 abano WhatsApp likhulile ke ikhaya lezwi lineminyaka ewu5 26 March kulonyaka beliqeda iminyaka ewu5 ngaleso sikhathi belinabantu abawu9400 njengamanje ke njokuMay nje bawu9700 babheka 10000 amabandla ahlukene abefundisi abaningi ngoba kuyafundwa khona kushunyayela khona umahluko phakathi kokushumayela nokufundisa uJesu mayehamba emhlabeni kuMateyu 28 uthi hambani nenze izizwe zonke abafundi nibafundise ukugcina konke nginiyale ngakho so ke la ke siyafunda ekhaya lethu mawuthanda ukufunda kwezikamoya ungangena ufaka umfundisi wakho umfundisi ufaka amalungu ebandla lakho ufake nombani umthandayo azofunda akungenwa ngamali mosungaphakathi amadatha akho ayimali ukuzulalela
So sebebaningi ke usungazibuza nawe ukuthi uma abantu sebebheke 10,000 ngingekho yini le abayibonayo engingayiboni ngenzeka ukuthi khona wrong ngimi ngisele kanjani mina. So ke mawufuna ukungena ke wazi ukuthi ufuna ukungena thinto kumemile noma uthinta abala ekhaya kwami ngomezulu bayazi bona ukuthi kungenwa kanjani noma bengangenile bonke. Ayanisho ukuthi ngingasho phela ukuthi angenile la. Anisho ngishilo into engingasho. Phela mina nginayimfihlo. Bakhona abangekho kodwa nginethemba ukuthi wonke umuntu uzongena. Mawungenile ke kule group awujoyinile ibandla. Ujoyine igroup ka WhatsApp. Njengoba uzongiqala nje ngishumayela ibandla. uNkulunkulu sengikhulise kakhulu. Ibandla linamalungu amaningi angizowasha webandla. Kodwa futhi ibandla liwu2. Ibandla lika WhatsApp nebandla leli libhalwe la. Engiliqale ngo2010 wathi uNkulunkulu angimakhele kambe umuntu usajwayele uthatha uNkulunkulu uJesu wafika ngqo. Hayi ngambona ngamehlo ngezwi wathi angimakhele ibandla la. Base ngiyawuqala ke umsebenzi. So ke lelo bandla ke ngabuza kuye wathi ngiliqambe igama ngithi kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngiyayisheshisa nje angingeni kuma details. Bengenzela ukuthi ke nimazi lo mkhwenyana wena enadina kuumkhwenyana okungasele umkhwenyana manje. Sekwaba umfundisi. uNkulunkulu ke wangilanda ke lapho ke ngambonga uNkulunkulu ngoba wenza indodakazi yenu inganginiki inkinga nayo ilibambe leli ivangeli salibamba sonke sagijima nalo. Ngizocula ke singene ezweni losuku singene enkonzweni. Ngicabanga ukuthi akukho kusele okudala ukuthi umuntu angangazi ukuthi ngubani uma ngimila. Mawushe umsebenzi yonke imihla ngisela mangishumayele zona ezenkulu khona kuthi khona konzima ngaqeda uNkulunkulu wethu nomusa siphambe kobuso bakho manje siyazithoba. Asinayo omunye singamguqela ngaphandle kwakho. Senza izwi lakho Nkosi ngoba wasibuza ngelinye ilanga. Wathi uma indodana yami isahambe emhlabeni yayingiguqela mayithandaza. Nina indaba ningangiguqeli. Salalela Nkosi kusukela ngalelo langa siyaguqa masithandaza. Ngoba wena Nkosi Jesu usahambe emhlabeni wawuguqa mawuthandaza ukhuluma noBaba. Singobani ke thina esingeke sisaguqa sikunikeza udumo. Siyabonga nangalolu suku lwanamhlanje ngimelana nemoya amadimoni nama-devil worshippers ama-satanist. Awana sabelo phakathi kwaleli tende, awana sabelo phakathi kwalomuzi wakomngomezulu. Ngiyawayala amadimoni ukuthi ahambe manje. Awana sabelo nakuyo yonke imizi yezingane zala ekhaya esezaphuma imizi yazo zayoshada noma zaganwa. Ngiyala amadimoni ukuthi awana sabelo biyela lemizi Nkosi ngoba bawusekelile lo msebenzi owenzeka namhlanje kuleli ekhaya. Usuwabathatha abazali
ngoba letha kuwena baphumule kusele bona manje kodwa baqhubeka endaweni yokukhonza abaphumile endleleni oyibekele umuntu ophilayo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubabusise ngalokho. Ngifafaza igazi lakho phezulu kwamakhaya abo. Ngifafaza igazi lakho Nkosi ngimelana namandla obumnyama phezulu wonke umuntu walelo khaya nalelo khaya lengane ezalwa la ekhaya nabazukulu bakhona. Siyabonga ke Nkosi namanje ngiba nathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. Ngimelana nakho konke okumelene necebo lakho. Ithi Jesu Kristu inkosi phezulu kwaleli tende uyinkosi nangaphakathi kwalo. Sebenza ke moya ongcwele siyakumema khuluma nami ngihlale phansi usebenzise lo mzimba usho lokho ofisa ukusho uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngingakaqali kufanele ngichaze ukuthi okunye sikwenzayo bonke abakade bela bazovela ku YouTube. uYouTube ke utholala emafonini noma ephone. Uyakwazi ukungena uma une app yakwa YouTube. Baningi kakhulu ke nabasilalelayo khona. Ngigcine ama subscribers engaphezulu ka 4,000. Asebelalele lezi inkonzo bangaphezulu ka 600,000. Lo mkhuleko othi esiubiza ukuthi wabase Roma 10:9 usulalelwe abantu abangaphezulu ka 22,000. Okungukuthi ke mabe ulalelile basho bamvumile uJesu. Angibazi ngikholwa ukuthi nabo abangazi sohlangana ekhaya ezulwini. Usebenziseke nawe lo mkhuleko uyasiza. Mawuno WhatsApp nje uyawufaka efonini yakho usebenzise. Njengoba sengishilo abagulayo bayasinda. Nabafile bayavuka. Ukuthatha ifoni uyibeke la endlebeni. Benze njalo kwenye intombazane bathi imhlathe isiqinile. Ngingekho mina lapho imhlathe iqinile esebanda. Suku umama wayobiza umakhelwane wayakhona. Mayifika wathumela walanda ifoni yakhe wavula umkhuleko wayibeka la yabonakala ivula amehlo. Kokuphila kwayo isaphila namanje. So ke ngamanye amagama uNkulunkulu usinikezele ikhali sisekulo umhlaba ukuba singafi singakafika isikhathi. Ufe ngoba sesifikile usuye ekhaya ezulwini. Usiyophumula ngoba imisebenzi iyasilandela. Sizovula izwi lenkosi eMahebheru chapter 11 sikhuluma ngesihloko esijwayeleke ngendlela emangalisayo kodwa abantu abasiqondi. Isihloko esijwayeleke ngendlela esimangalisayo kodwa abantu abayiqondi lento. Nginethemba lokuthi uNkulunkulu uzosiza sithi sisuka la umuntu esebese understanda kangcono. Ukuba ubusekhaya lezweke ubuzosizakala ngoba kusasa njengoba eshila umama uNkulunkulu mayisigcina soba sejozini emabhanoyini kwaMpontshana sobe siqhubeka no part 2 walenkonzo. Upart 1 lo sobe siqhubeka no part 2. Ukube kukhona ekhaya lezwi uzoyithola efonini yakho inkonzo yakusasa uyixhume kube kuhle kube mnandi. Noma ke mawune inyawo ezilula zivuma kodwa unganixabanisa umfundisi wakho asihlangane emabhanoyini isonto kusasa. Kufanele ungalove esontweni. Yikho ukuthi unganixabanisa umfundisi wakho. Kodwa ke mawucelile wakuvumela. Kufanele ucele, mawucelile wakuvumela hayi ke kuhle lokho. AmaHebheru chapter 11 sofunda uverse 1 no verse 2. AmaHebheru chapter 11 verse 1 no verse 2. Isihloko engisinikeza lenkonzo siwumbuzo sithi kuyini ukukholwa. Ngishilo ngathi into ejwayelekile. Sonke njengoba sila sinjani siyakholwa. Angazi kodwa masiqeda lenkonzo sizobe sizibona sikholwa yini. Sizobe sizithola ukuthi siyakholwa yini ngoba wonke umuntu uyakholwa namhlanje. Kanti lokhu ukukholwa kuyini? Asizama ukuphendula lo mbuzo. Sizofunda ke
verse 1 verse 2 amaHebrew chapter 11. Lithi izwi lenkosi kepha ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Into yokuqala leyo ekuverse 2 ukukholwa kufakazela umuntu. Uma uthi uyakholwa nje kufanele ufakazelwe ukukholwa. EkaJakobe isitshela ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Abantu abaningi bayakholwa kodwa banokukholwa okufile ngoba imisebenzi ayikho. Imisebenzi evuna ukuthi uyakholwa. Aqhubeka umpostoli uJakobe athi uma umuntu efika etshela utho unalo ungasho ukuthi hamba inkosi kubusise. Sesaqasha ngokuthandaza. Hayi ngizokuthandazisa nami lento ilunge kodwa unayo la endlini awumniki. Ukukholwa kwakho kufile makunjalo. Awusazi isibusiso esikhona ekupheni. Uthi uJesu sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. So ke uma wena unotho makhelwane wakhe efike ezolicela abanye baze bathi nimtsheleni ukuthi angikho. Kanti utshela abazukulu abazi ukuthi bano 5 years bafike bathi uthi ugoga sikutshela ukuthi akekho. Ngoba unjani usiyamazi mayingena esangweni uzofunani uyanishana. Yasibona lesandla sami obethi ngasibuyisa ngapha sizuvela la. Yasibona isandla sami uma ngisigoqile kanje ngiphethe utho angithi uNkulunkulu mayefuna ukungibusisa izohlala lapha lento la izowa. Kodwa mawupha unikeza umuntu uNkulunkulu mayekubusisa izobuya la uzothi uqala usivala ucabanga sena lutho uze sigcwele. Kwenzeka lokho kumfelokazi ondla uEliya. Niyakwazi lokho. Uthi uEliya ngiphe ukudla ngenzela iqebelengwane. Uthi lona kuphelile sekuselo kwami ngidle nendodana yami sife. Kodwa ke ngizokwenzela uthi yenzela mina kuqala. Wongenze njani wena? Ususele nokudla kokugcina. Unikezwe isihambi nje umuntu ongamazi. Bekhona umakhelwane umfelokazi. Bazothi sengiyayithanda le ndoda. Uncishane kanti uhlule ukubona ukuthi ngishe engeyona ethandwayo kodwa ethunywa uNkulunkulu ukuze uthole isibusiso. Hayike bengidlula lapho. Sikhuluma nje ngokukholwa okungena emsebenzi ufile. Uthi kuverse 1 kepha ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Kuze sizwe kahle ukuthi ukukholwa yini ngifisa sobuka amahumusho esingisi ngithi amabili. In New King James Version it now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen, for by it the elders obtained a good testimony. In NIV it now faith is being sure of what we hoped for and certain of what we do not see. Wonke umuntu ophilayo emhlabeni uyakholwa unento akholelwa kuyo. Wena into okholelwa kuyo iyiqiniso na? Into okholelwa kuyo uqinisekile yini ngayo? Ngokuba ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Uyaqiniseka ngalento oyithembayo. Bese emva kwalokho lento oyithembayo ibe yiqiniso kodwa ingabonakali. Ngoba uma ukholwa into oyibonayo ukukholwa kwakho kunjani? Kuyize. Kholwa into oyibonayo. Into okholelwa kuyo kufanele ibe nezimpawu ezi2. Mayingenazi impawu ezi2 ukukholwa kwakho kuyize. Into nje okholelwa kuyona. Number 1 qiniseka ngayo bese uyayethemba. Uma uqiniseka ngayo kodwa ungayethemba kusikhona ukukholwa lokho. Qiniseka ngaleyo nto bese uyayethemba. Number 2 mayingabonakali kodwa ibe yiqiniso. That is faith.
ngoba mayisibonakala akusekhona ukukholwa. uJesu ngelinye ilanga evukile ethuneni esebuye ekhaya ezulwini, ufika abafundi bavala iminyango, uyangena, ungena odongeni. Mase bethukile becabanga ukuthi isipoki noma ithonga ngokolimi leBhayibheli, uthi ukuthula makube nani, basebezwe ukuthi hayi inkosi yethu uJesu lo bathi ukukhululeka. Bayisebiza uThomas, bathi woza Thomas uzothinta izandla zami khona uzokholwa, ufaka isandla sakho ohlangothini lwami ukuze ukholwe. Wakwenza uThomas, wayesethi uJesu babusisiwe abakholwa bengabonanga. Saqala lapho isibusiso somuntu okholwa engabonanga. Lithi leli verse kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Mawukholwa into oyibonayo, ukholwa into eyize. Simele ukholwa into esingayiboni, ngoba uthi uJesu ubusisiwe umuntu okholwa engabonanga. So thina sibusisiwe kunabafundi abahamba nenkosi uJesu ishumayela. Ithini sesibusiso zidlula bona, and amathuba amaningi athi siyothola imqhele ngaphezulu kweyabo ngoba thina sikholwe singambonanga. Bona bakholwe bembona, babona imisebenzi yabo. Bantu abaningi ukukholwa abakuqonda, abaku-understand. Asikholwa umuntu esake sambona. Njengoba abantu abaningi bekholelwa kubantu abafile, wakwambona ubaba wakhe nginto akasekho, sukholelwa kuye manje. Ku-wrong lokho. Lithi iBhayibheli ukukholwa uqiniseka ngento engabonwayo. Futhi kuyini? Kuyiqiniso ngezinto ezithenjwayo. Asiyithembi into engakaze sisize. Wakwenzelani lo baba wakho osekutshela ukuthi ulambile manje ehlaba inkomo, washiye engenayo yena, uthi uyithatha phi wena? Sidlala abantu abathi hlabela abangasekho balele baphumule. Imimoya ethatha isithombe sabo ibisizovela kuwa zothi ugogo wakho menzele iti. Lithi izwi lenkosi ezulwini akulanjwa, ezulwini akugulwa, akomiwa. Ukuphike lofuna itiye. Umsupporta kanjani umuntu ofuna itiye ngoba ezulwini akulandwa, uzolifuna emhlabeni? So ke ukukholwa kuyiqiniso ngezinto ezithenjwayo, futhi kunguqiniseka ngento engabonwayo. Qiniseka ngento ongayiboni, yodwa into ongayethemba ongayiboni, yilo kasidalayo. Ngoba manginibuka nje nonke njengoba nihlezi la niyafana. Why nifana? Ngoba wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu, sifana nosidalileyo. Manje yiwhy sifuza uSathane ongasidalanga? Senzelani imisebenzi yobumnyama na? Ukukholwa kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo, kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Itheke mawukholwa, qiniseka ngaleyo nto, leyo nto ufanele ibe nezimpawu ezimbili. Qiniseka ngayo bese uyayethemba, mayingabonakali kodwa ibe iqiniso. Uma lezi zimpawu ezimbili zingekho kulokho okholelwa kukho, ukukholwa kwakho kuyize. Ngaphandle kokukholwa awukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. Lisho njalo izwi lenkosi amaHebheru 11:6. Ngaphandle kokukholwa ngeke umthokozise. So ukukholwa kuyisekelo esisihlanganisela. Uthi kuRoma 10:9, uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, kuba ukulunga kuwena. So asebenzi ngokulunga kwemvelo. Khona abantu abalunge ngokwemvelo. Mawususemgcwabeni wakhe, nalabo abantu ngoba bakholwa babona bamdayisa. Hey usibani wayengevela ungile Nkosi yami. Hey usibani wayebhedela nje. Ukuyibhedela phela ngeke ungenise ezulwini. Usuthe usibani wayebhedela usutshela umhlaba ukuthi lo muntu lo wayengakholwa
ngoba uJesu uthe onke amazwi ayize nowakhulumayo nozilanda ngawo. So asibhedi masingabazalwane, into oyikhulumayo you mean it. Awuyikhulumi into udlala, unama jokes, awuhlekisi, isikhathi sokuhlekisa asikho, uba serious ngoba igama olikhulumayo usazophendula ngalo. Uma wena ungathathwa manje ubekwe lapha entabeni, unikezwe inkukhu ukuthithuthe. Uyithuthe usentabeni kunomoya zisakazeke impaphe zonke. Uthi usuqedile ukuyithutha lifika izwi liphuma ezulwini lithi ngizifuna zonke lezi impaphe zibutho. Ngayibutha zonke. Anjalo amazwi ayize. Uthi uJesu siyozilanda ngawo. Izwi eliyize yilelo ongakhumbula ukuthi utheni. Mawungabuyisa umqondo manje ekseni uvukile wakhuluma nosibani kambe bengithini. Mawungasakhumbula ukuthi ubuthini ubukhuluma into eyize uyesihogweni. Mina ngizokutshela nje iqiniso ngoba ngifuni esihogweni. Amagama ayize sisazozilanda ngawo. Kufanele mawukhumbula ukuthi kade ngikhuluma nobani ibuye into kade sixoxa ukuthi nokuthi and into benikhuluma ibased ezweni. Hayi isikhathi sokudlala ngoba usazolanda amazwi akho wakhulumile phambi kaNkulunkulu. Sikhuluma ngokholo. Lithi izwi lenkosi abayeka abantu ukuthembisa izinto abangezuzenza. Kuyisono ukuthi uthi ngiyeza lapha ekhaya ngeweekend. Ngoba mawungasafiki isono sokuqala uzongena ngasezulwini, uma uyongena uthi ukuphi la? Uthi ngisezulwini. Uhamba uthene emhlabeni, ikufikile lo weekend hayi ngificanga, akusekho sisazokhuluma shona esihogweni. Lithi izwi lenkosi thana uma inkosi ivuma ingigcina ngiyeza ngeweekend. Zenze ube safe ngoba mayingasakugcini usafe awuqambanga amanga, awuthembisanga into ongayenzanga. Izono zabazalwane asebethini bethi sezulwini thini. Kodwa uyathembisa angafezi. Ikhala ingane la uyayithulisa bizokuphathela ukuthi uphathela usweet. Uyabuya usweet awuphethe ukhohliwe wena. Uzongena kuliphi izulu ngoba uthembisile. Awangafeza. Zingaki idumbula endlini. Anizazi angithi. Kukangaki uthi saze safa ukushisa. Safa ilanga ufile phela manje kodwa uqamba amanga uyaphila. Uzongena kuliphi izulu uqamba amanga. Uthe ufile wena ukushisa kodwa namhlanje usakhuluma uyaphefumula. Safa amakhaza wangena ubusika nje savelelwa abantu abazofa amakhaza behamba ipolo. Kodwa bazalwane laba bantu bazongena kuliphi izulu. Yabona uma userious ongena ezulwini gada ulimi lwakho ngoba luzobonisa. Uthi uJesu okuphuma enhlizweni kuphume ngomlomo okumngcolisayo umuntu. Izizindle ezimbi, inkanuko yonke leyo nto iphuma enhlizweni. Uthi okungena ngomlomo okumngcolisa umuntu ngoba kuyadlula ahamba ukulahla lapha etoilet. Kodwa ukuphuma enhlizweni okumngcolisa umuntu. Ngikhuluma mina ngokukholwa. Ukukholwa singakwenza umdlalo. Kwafa indodana kaNkuluNkulu ifela mina nawe ukuba singene ezulwini. So uma kwafa indodana kaNkuluNkulu yini wena ukukholwa ukuthathe kalulu ukuthathe kancane nje. Uyakhuluma nje noma yini. Uyathembisa nje ungafezi. Sikhuluma ukuthi ke ngaphandle kokukholwa ukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. AmaHebheru 11:6 athi kepha ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokoziswa ngokuba ozayo kuNkulunkulu number 1 umele ukukholwa ukuthi ukhona. Number 2 ungumvuzi walabo abamfunayo. Uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu ukhona? Uyakholwa yini ukuthi ungumvuzi walabo abamfunayo? Yini pho wena ube nemkhuleko engaphendulwa? Imkhuleko yabazalwane ayiphendulwa. Basuke bagijime baye kubafundisi. Undisi ngicela ungikhulekise la. Umfundisi umuntu njengawe naye usazome kwahlulelweni njengawe. Funda uMarko 16:17 lithi izwi lenkosi lezi izibonakaliso zobalandela abakholwayo
hayi abefundisi athi ngegama lami bazokhipha amadimoni bashumele ngelimi ezintsha badle ukubulalayo bangakwenzi lutho bayophatha izinyo babeke izandla kwabagulayo bese basinde abanjani abakholwayo hayi abefundisi pho usithatha phi isibindi sokotela umfundisi ukuthi akakuthandazise ngoba unamandla alingana nse nakamfundisi ekhaya lezwiki leyo nto esiyenzayo empowerisha abazalwane bafunda ukuziyela kuNkulunkulu angaphinda lokho ethi umfundisi this umfundisi that ngoba siyafana siyalingana futhi uma kunokuthi asilingani uyazi ukuthi ubani abakhulu umzalwane mkhulu kunomfundisi umzalwane mkhulu lo wanihlaleni bakhekhezelele umfundisi ugaqa ngamadoda mina ngiyifuni leyo ngoba wena umkhulu mawusuka la manje uyodla ngazi ngethemba ikhondayo yokudla la ngwavuma mayingekho ke mhlambe eJozini muyi customer uyodla la kuphekwa khona adliwe ubani umkhulu icustomer nalo wethu icustomer elikhulu angithi mangabe icustomer lingasangeni uwethu imali ayisangeni uzoxoshwa livalwe ibusiness nami ke njoba ngimla phambili ngiyaniwetela ukudla kwasezulwini nini enibakhulu ukhona umfundisi omfundise engenabandla manje ubanike umkhulu pho yekani uthatha abefundisi bakhweze emakhanda wena umkhulu ezulwini ngisho singaye ebholeni ngoba ibhola niyalithanda angithi khona iqembu elikhulu elingenzi kahle iminyaka eminingi selake labaxoshwa abadlali uxoshwa bani ucoach pho yini nina ngicabanga ukuthi nibakhulu kunabefundisi njalo ukuthi abefundisi bakhulu kunani ezulwini umfundisi engayenzi into uNkulunkulu elithanda ibandla ushintsha umfundisi alethe omunye ukumshintsha kwakhe ngoba uNkulunkulu enza into ayithanda ayithanda uyambulala mphonse esihogweni ngoba udukisa yonke lenqobo isesihogweni akasolve iproblem ngokususa yena so anisudlala ke ngomusa kaNkulunkulu nibakhulu ayingathi ingane yakhe mayigula ekhaya ugijima uye kwamfundisi kanti lo uNkulunkulu kaba akusiyena owethu mako wethu sonke siyalingana kuye hambani niye kuyena kuphela inkinga anazi ukuthi kuyiwa kanjani nansi into esingayikhuluma kuyiwa kanjani kuNkulunkulu kuzangiphendule na uMathewu 21:22 uthi noma yini enikhulekelayo nikholwa ngoyenza ukhiye ukholwa uthi uJesu ngisho ungaba nokukholwa ngenhlamvu yesinaphi inhlamvu yesinaphi it's a smallest seed basho kanjalo ngiyazi nami kaze ngiyibona so ngoba unokukholwa nje okuncane ungathi intaba isuke la iyophonse kolwandle iyokwenzeka awuzususake intaba abantu bakhile sikhuluma ngeproblem ayikho iproblem ongayikhulekela kuNkulunkulu angayisolve umukholwa pho yini wena ugijima uyocela abanye abantu bakukhulekise cela ke ningikhulekise bafowethu ngane yami ifuna isikole ayisitholi kanti kabani lengane yakho angithi pho ikhulekele ngani wena yekani ukukhathaza befundisi yazi ukuthi phambi kaNkulunkulu umkhulu lingana naye noma ungaphezulu kwakhe ngoba thina befundisi siyaniseva siyanikhonza njengoba ngimi la nginikhonza ngezwi akunjalo pho umuntu okhonza omunye kusho ukuthini shuthi incane lo muntu so asifunde lento sikhule kumoya wazi ukuthi kusebenza ukukholwa kuhamba indleleni uJesu esihamba emhlabeni mayiphilisa umuntu aqede athi ukukholwa kwakho ukusindisile yamana ngoba bengambuza ethi hawu engani wena ubungikhulekela kodwa uthi ukukholwa kwakho okusindise wena ngoba noma ngafisa ukukusiza mawungakholwa ngeke usizakale ukhiye ulele lapho wena kholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona kholwa ukuthi ungumvuzi walabo abamfunayo then uzokunikeza into oyifunayo yebo mawusakhula kumoya ngabasebenzisa abanye bakuthandazisa kodwa kuthandaza umcela uNkulunkulu
akukhombisa izinto ezidala ukuthi ungaphendulwa and aziziningi ziboshwa ngegama elilodwa ngebhande elilodwa isono. Mawufunda Isaiah 59 verse 1 and 2 lithi izwi lenkosi isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa kodwa ububi bethu obusahlukanisa naye ububi bethu obudala umkhuleko wakho ungaphenduli diliza udonga uzophendulwa phela nje diliza udonga baningi eBhayibhelini belidiliza ukhulumile umunye ubefakaza la wathi kuvunywa izono ila kule group uyona khiyeke loyo sivuma izono ngoba mawungasivuma isono sakho lithi iBhayibheli isono sakho sokufumana numeri 32 isono sakho sokufumana so vuma isono sakho usiconfesse ludilike udonga awusivumi ke phansi kwesihlahla awusivumi noma kubani kodwa uzivuma kulowo muntu uNkulunkulu amgcobele ukuthi uzivume kuyena ngoba yena eselidilizile udonga ngoba yena owakhe umkhuleko uma esekucelela uzophendulwa uNkulunkulu akwenzela umusa siyavuma isono baningi abantu eBhayibhelini abavuma izono kodwa manje abantu abazi uZakewu wavuma izono zakhe kuJesu lithi iBhayibheli wathi mayefika uJesu phansi kwesihlahla waphakamisa amehlo akhe wathi Zakewu yehle emthini ngoba ngimele ukungena kwakho namhlanje wehla uZakewu bahamba lithi iBhayibheli wane lokungena nje uJesu uZakewu wasukuma wathi uma ngimaphucile umuntu into ngizobuyisa iphindwe kani akusikhona uvuma isono lokho wathi uZakewu ngizothatha indlebo yami u50% ngipha abampofu wayengavuma isono ke lapha wayesha inkokhelo yokurobha abantu niyazi inkokhelo yokurobha abantu sonke isono senzile uyasikhokhela la emhlabeni ukuze ungene ezulwini hayi ke ngiyazi anisangizwa ngiyangizwa hey kulungile wonke ukuthi mase ngithi awungitshela ukuthi ngithini usuyahluleka angiphindi sonke isono umuntu asenzayo la emhlabeni uyasikhokhela ukuze angene ezulwini ngesikhathi uZakewu ethi ngibuyisa into iphindwe kane uyakhokha ake sithi uthatha iorange lakho uzobuyise u4 wathatha ibhla amathathu awakhe uyalimala uyashona aphinda athatha u50% wendlebo yakhe aphanise ngayo kubantu abahluphekayo akusikhona ukukhokha lokho mawufunda abase Efesu chapter 4 ufuna ukutshela iyakhokha uverse 28 lithi owebayo angabe eseba kepha kunalokho akhuthala sebenza okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo awuzuntshontshe izinto zabantu busugijima umuntu uvuma isono kuphele lapho kufanele uphanise uwe nesandla esivulekile ngoba ubazi bonke abantu abantshontshela abanye usabakhumbula ukuze uNkulunkulu akuthethelele khokha uphe abaswele ngiyangizwa kodwa ziyakhokhelwa izona uyasivuma ukhokhe ngalokho uNkulunkulu azokubeka kuwena enhlizweni ngoba kufanele ukhokhe awusukwenza into bese kuhamba nje kanjani uDavid ubulala uUriya wayesethatha umfazi wakhe mayiqeda ukwenza lokho uNkulunkulu uthumela umprofeti wakhe uyomtshela uthi ngenxa ukuthi uthathe umfazi womuntu wayibulala indoda ngeke ukufa kuphume endlini yakho 1 hayi ukufa inkemba ngeke inkemba iphume endlini yakho uthi number 2 ngenxa ukuthi uthatha umfazi womuntu ngizovusa umuntu endlini yakho ozolala nabafazi bakho ilanga libuka noIsrael ebuka number 3 ngenxa ukuthi uthatha umfazi womuntu ingane ngoba esekhulelwe nje azoyizala izofa wakhala uDavid wacela uxolo wabhala iHubo 51 wathi uJehova ngiyakuthethelela
kodwa ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze ngeke iphume inkembe endlini yakho. Ngisazomvusa umuntu ozolala nabafazi bakho emini ilanga libuka. Ziyakhokhelwa izono. Macabanga ukuthi wona nje kuzohamba kahle. Mhlawumbe useyintombazana walala nendoda yomuntu, mhlawumbe agcina behlukene. Usukhohliwe yikho uhlupheka nje emshadweni wakho. Ukhokha le nto wayenza useyintombazana. Ziyakhokhelwa izono. Mhlawumbe washaya ingane yabantu. Nguluma nabafana manje. Wayishaya ngoba manje bezishimana nibashayela amantombazana. Usuyafika emshadweni uzothola unkosikazi uzonza isiyoyoyo akugqokisa ijazi akuwashisa amanabukeni. Uyakhokha. Washakanipha washaya intombazana. Ziyakhokhela izona. Mhlawumbe uhlezi kami nje emshadweni uyahlupheka indoda iziphethe kabi ngoba waveza ithuba wathi ukholwa la ukholwa khona ufakazi ukhuluma wenza yonke into wabona usuphusha isisu laphoxeka ivangeli wasivuma isono sakho wathethelela ukuthi uzazokhokha uNkulunkulu wazi uzokhokha kanjani mina ngiyakubongela uma ukhokhusela emhlabeni uze ungakhokhi ngale kwethu ngoba uma ungakhokhi la emhlabeni uyokhokha ngokusho esihogweni ngale kwethu. Amadodana kaDavide onke afa ngenkemba ngoba wabulala uUriya ngenkemba. Eyodwa ingakafi ngenkemba yabeka itende phezukwendlu ingazi yona ukuthi ifeza amazwi yabeka itende yashintshanisa amakhosikazi kayise ilanga libuka noIsrayeli ebuka. Ngoba into eyikhulumile uNkulunkulu akayishintshi. Ngikhuluma ngokukholwa. Ungabi budedengu ngezinto ozenzayo. Mawusuwonile buze uNkulunkulu ukhale kuzoba semseni wakhe ukuthi uzokuyeka ungakhokha akuxolele kuphela noma usazokukhokhisa ekuxolelile. Lona hlangothi mhlawumbe ubungalwazi lona. Siyakhokha sikhokhela izono zethu. Athi usuzwile ngikufundela into owebayo kuthiwa owebayo angabeseba kethe kunalokho akhuthala sebenza. So mawubuza ukuthi isela hamba ufuna umsebenzi usebenze. Unikeza abantu abahluphekayo ngoba kade untshontsha. Awusani kubona labo bobantshontshela. Kodwa usunika abantu nje abahluphekayo. Kodwa unesibindi qhamuka umakhelwane uyahlupheka uzocela impuphu uthi abathi awukho. Kodwa kade usebenza somewhere untshontsha. Kufanele uphe. Usala ungenalutho ngoba isikhashana lokhu kuyadlula usazohlala inguna phakathi esihogweni. Uyokusiza ukuthi ukhokhe sesemhlabeni ukuze ungene ezulwini. Ngakho ke ngaphandle kokukholwa ukukho umthokozisa uNkulunkulu ngokuboza uNkulunkulu umelo ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzo walabo abamfunayo. Ithemba elisebenza kangcono kunomthetho. Uma sikholwa kufanele kube nethemba. Yikho ke lelizwi lithi kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. USathane mayisha umzalwane ususithemba. Uthi mawuphila uthi kodwa uthi ngongena ezulwini. Ngosiyami bajabula obani abayongena. Singena ngethemba ezulwini. Asingeni ngokwazi nangokuhlakanipha. Kungumusa kaNkulunkulu bese uhlala ethembeni. Wenza izwi. Ngoba ngeke wenza izwi bese ungangena ezulwini. Uthi uNkulunkulu owenza izwi lami, usho uJesu owenza ozwa izwi lami aligcine. Uzothandwa yimi athandwe uBaba, sizoza sizibonakalise kuye. Mawufuna ukubona uJesu, yenza izwi lakho ligcine uzombona. Bambonile abaningi. Nawe mawufuna ukumbona, ligcine izwi. Ngakho ke kusibiza ukuthi wazi ukuthi ukukholwa akusikhona kwabantu bonke. uNkulunkulu ekuphila ukukholwa kubambisa okwekhali zamantungwa. Ngoba ukunikezile ukukholwa. Ukukholwa siyakunikwa.
ingakho abafundi Luka 17 verse 5 bathandaza bathi Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Wayetheni uJesu na? Wayethe umuntu umfowenu ekona eza kuwe mthethelele. Uma ehamba buya kone 7 times a day womthethelele. Ayibabona inzima lento bathi Inkosi yandisa ukukholwa kwethu. Bekumele kube umkhuleko wethu sicela ukukholwa kuNkulunkulu ngoba ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa. Mawufuna ukumthokozisa kholwa ukuthi ukhona. Kholwa ukuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Uthi asimfune senokuthola simbize seseduze. Omubi ashiye indlela yakhe embi. Usuyishiyile indlela yakhe embi. Imicabango yakhe emibi, izizindle ezimbi. Mhlawumbe uyathandaza. Uthi uthandaza userious. Vele izithombe nje zabanqunu phambi kwakho, vele inkanuko. Kodwa ukhuluma noNkulunkulu. Busy uyathandaza, uzoqubuka inhlamba kuwe ngaphakathi, thuba uNkulunkulu. Usenkingeni. Mhlawumbe ubusy uyathandaza. Papa mangesinye isikhathi uzumekile ulela uguqile. Dine ngithanda ukhuluma noNkulunkulu ulala uthongo wena. Kusulinde uzokuphendula. Ake sibe serious ngokukholwa. Ukukholwa unguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Ukukholwa kuyiqiniso ngento engabona, hayi ngento oyibonayo. Asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. So masihamba ngokukholwa yonke into ibased ekholweni ngoba bangene ezulwini abantu abangakholwa. Uthi uNkulunkulu mayezi address uMose, nginguNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Phothina siqhuma phi lapho? Ngofunda uGalatia 3 verse 7 lithi izwi lenkosi abokholwa ibona bangamadodana kaNkulunkulu. So ukukholwa kuhamba indlela ende. Ukukholwa kukwenza ukuthi ube indodana kaAbraham. Ukukholwa kukwenza ukuthi ube umntwana. Uma ungumntwana uyindlalifa yezulu. Uma ungumntwana uyindlalifa kanye noKristu. Uma ungumntwana uzomukela inkazimulo kanye noKristu. Uzothi mayisabelwe inkazimulo ufunda amaRoma chapter 8 suke ku verse 15 yak 17. Lithi izwi lenkosi ngesikhathi uJesu enikwa inkazimulo so inikwa nathi kanye naye uma sihlupheka kanye naye. Ukuthini ukuhlupheka kanye naye? Ukuthi kunoma yipi hardship obhekana nayo umbize abe khona. Ngakhohliswa abantu abashumayela ivangeli prosperity. Ngakhohliswa abantu abashumayela ivangeli lomusa. Vele lingelomusa kodwa kufanele kube nezinto ozenzayo wena ukuze uhlangabezane nalomusa. Uma ufunda kwabaseFesu ngithi iarithmetic yokukholwa lithi izwi lenkosi nisindisiwe ngokukholwa nalokhu akuveli kini kodwa kungumusa kaNkulunkulu. So wena uza nefaith ihlanganiswa nefavor kaNkulunkulu bese uyasindiswa. Awukwazi ukusindiswa ungezile nokukholwa. So ke bese bekutshela nje ukuthi hayi wena uJesu sakufela esiphambanweni. Ukuthi bonke abantu abasemathaveni namhlanje bayizulwini. Iphutha lelo. Bathi hayi prosperity ivangeli prosperity kufanele ube nezinto ezinhle bazonqakisa imishado banqakisa okhiye beemoto phambili abefundisi. Akusilona ivangeli lika Jesu. Uma ufunda u1 John chapter 2 verse 6 lithi loyo othi yamaza kahambe njengoba yena ahamba. Uma uJesu wethu ahlupheka simele ukuhlupheka. Izenzo 22 verse 14 lithi izwi lenkosi siyongena ezulwini ngokuhlupheka. Nansi indlela ababehamba ngayo umgwaqo ongakabikho beya lapha eNgwavuma. Mhlamba sahamba namanje. Uma uhamba kule ndlela idlulaphi idlula uMpola ngithi. Ubani uthwani? Idlule Phopho, hayi idlule Phopho. Uyikho seningihleka nje. Lungileke ngihlekeni.
uma uhamba ufika lapha ePhophopo uthole kunomhosho othize kufanele uweqe bese uyaweqa okulandelayo ngeke naweqe lo mhosho uzoweqa ngithi so uma thina sithi silandela uJesu kodwa sifuna ukuhlupheka sifuna iprosperity simlandela kanjani yena wayengena indawo yokubeka ikhanda lithizi lenkosi njalo ntambama eqeda ukushumayela eGetsemane ayolala wayelala entabeni uJesu thina funa sibonge sinezindlu esilele kuzona ungafuni okungale ufuna iprosperity uhamba endleleni uJesu ahamba kuyo kahle hle mawuhamba kuyona uzohlupheka njengoba hlupheka umahluko ukuthi ukuhlupheka kwethu ngeke kufane okwakhe njengendodana kaNkuluNkulu wahlupheka kakhulu thina sizohlupheka kakhulu ngoba sihluphekela umuntu yena wayihluphekela thina kodwa ngeke umtshele ukuthi ulandela uJesu ubusufuna iprosperity ufuna izinto ufuna umuzi omuhle ufuna imoto enhle ufuna yonke into enhle noma umfundisi ukuthembisa lo uzani ngizonqa kokhi nikhohle into eyodwa ukubuza ukuthi awungitshela umfundisi wami kahle hle ukuhlaleleni yonke leminyaka kanti uhlezi nokhewe emoto yakho ubunganginiki ngani sonke lesikhathi banibizo uzani zolanda izinto zenu xa ufuna ukumbuza uzoza uthi angizolanda izinto zami ubuhlaleleni nazo akaphendule lo mbuzo akekho umuntu onezinto zomuntu la mina nginalutho lwenu la okwakho kusezulwini guqa ngamadolo ukufuna uNkulunkulu lithizi lenkosi Jakobe chapter 1 verse 6 ukhona yena ofuna ukuhlakanipha akafune uNkulunkulu ophaye engajakadi ukujakada ukudikila akudikile endima isekunikile indaba akuphuthi uye kuke ufuna kumuntu yazi mawufuna into kumuntu wenzani landa isiqalekiso abantu abazilunga izinto zabo nje basukela iqalekiso zihlezi bayilanda ngisho ukuthini ke mangisho njalo izwi lenkosi uJeremiah chapter 17 verse 5 and 6 lithi uqale kusi umuntu othemba kubantu nowenza inyama ibe ingalo yakhe uqale kusiwe lo muntu so mawuthemba ingane yakho ukuthi izokondla ngoba isiyasebenza uyifundisile ulanda isiqalekiso uthemba indoda yakho ngoba iyasebenza uhlezi wena uyivili izandla enqamukile ulanda isiqalekiso sebenza isiqalekiso satholakala ensimini yaseEden uNkulunkulu ebaxosha wathi umuntu odla ithukuthuku zakhe hayi ukuthi khona odla ithukuthuku zomunye ayikho lonto leyo yodle zakhe ithukuthuku so manje mawuqala uthemba umuntu wenza inyama ibe ingalo yakho kusho ukuthini lokho ulanda isiqalekiso ithi izuqalekisiwe bese ubusise umuntu verse 7 and 8 othemba kuJehova nowenza uJehova belithemba lakhe ake siye ukuthemba abantu ubuya kujikela kusasa mawuqala nje ngomlomo wakho uthi yazi isibani wangiphoxa bengikuthemba angikho ukhona wakazalisho lelo gama yini usukusho ukuthi kade uziqalekisa ngokuthemba yena musumthemba umuntu iBhayibheli lami lithi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena phela into okufanele uyenze mthanda umuntu kodwa ungamethembi akeneke ukuthemba abantu ulanda isiqalekiso qalekisi umuntu othemba kubantu kodwa ubusisiwe othemba kuJehova sukela umuntu nosukela umakhelwane makhelwane nginenkinga makunje ngenze njani uyakholwa lo makhelwane mayengakholwa ulanda isiqalekiso Mahubo 1 verse 1 lithi ubusisiwe umuntu ongahambi ngeluleko zabalo meaning uqalekisiwe uhamba ngeluleko zabo usukela nje umuntu ongakholwa uyofuna iadvice wenzani lapho ulanda isiqalekiso sihlalele ngikhuluma ngani ngokholwa lezi zinto ezincane ongazibheka ongazinakile unomfundisi wakho baningi abafundisi bagcwele awubuzi ngani kubona uzobuza kumakhelwane wakho ongakholwa lize lithi singamangalelani umangala kanjani umuntu ongakholwa ethethe icala lakho ingazi ke siyashisa bekumakhelwane eduze adla indawo yakho
gijima endoneni wenza isono kuNkulunkulu ayithi uyakholwa wena ayithi wena noNkulunkulu wena awutsheli ngani yena Nkosi nange edla indawo yami uyomangala umuntu ongakholwa yolwina ngenhlanhla lelo cala kokuqala lo ngoba le nduna mayingakholwa urojo umuntu ongakholwa amadimoni abazoxoxisana azwane hey lo muntu lo nomoya ongcwele lo uyasishisa ake simdlele indawo yakhe usuhlulekile ungakaqali ngoba ugijime waya kuphi umuntu ongakholwa funda ukwamukela ufunda ukutshela okudalile inkinga yakho niyangizwa kodwa bazalwane sikhuluma ngokukholwa ngaphandle kokukholwa ngeke umthokozise uNkulunkulu uthokoziswa ukuthi ukholwe ukuthi ukhona ngoba ugijima uyofuna iziyalo kwabanye abantu nje ngoba ukholwa ukuthi uzokutshela ukuba ubukholwa bungeke ukwenze lo ningi izinto esizihlaza ngazo ukuthi asikholwa ake sikholweni bafowethu uma sikholwa uzongaphili la emhlabeni kodwa ula emhlabeni nengizwa ukuthi ngithini uzongaphili emhlabeni ula emhlabeni ngoba unjani uyakholwa bese Kolose 3:3 lithi uma nafa noKristu ukuphila kwenu kufihlwe naye ekuNkulunkulu ngakwesokunene so uthola ukuthi uyasibuka njengoba usibuka sikhuluma nje kanti angikho la ngikuNkulunkulu ngakwesokunene ngifihlwe kuJesu athi uPaul ukuphile ngiphile emhlabeni ngiphila ngokukholwa indodana kaNkulunkulu eyangifela so uJesu occupy umzimba wakho ngomoya ongcwele uhambe wena uyohlala kuthi makuthiwa konakele noma ushonelwe ingane bekulindele ukuthi uyakhala uyo yonke lento yebo uzuhleka kodwa awuthintekile lithi izwi lenkosi asikhali njengabantu abangakholwa ngoba thina siyazi ingoba ufihliwe umzalwane ofihliwe akaphili njengomzalwane ongafihliwe uxoshwa manje emsebenzini ingacacile kanti khona umuntu obekuzonda ekuzonda ethi uyamshisa shisa amadimoni akhe ngeke uguqu uthandaza ukuthi Nkosi ngiyazi makuvaleka lo mnyango uvula omunye ithi ngaphelile inyanga usuthola omunye umsebenzi ukholwa lo kodwa uma ungakholwa uzobalisa Nkosi yami sebengixoshile emsebenzini kanti mhlawumbe yalo futhi uxoshwe nje ngenxa kaNkulunkulu uyakusiza uyakuphephisa khona into ebizokwenzeka ikulimaze abese kuphephisa uyazi ukuthi bayafa abantu afa umuntu elungile kanti uNkulunkulu yamphephisa funda Isaiah 57:1 and 2 lithi izwi lenkosi bayafa balungile abantu bengakunaki kanti uNkulunkulu yamphephisa engozini ethize ebizokwenzeka uNkulunkulu usazi sonke njengoba sila ngobuthakathaka bethu mhlawumbe uyabona ukuthi hey sibani uzofikwa insizwa ezofika ikushele kushana amadolo uvela uvume nethempeli likaNkulunkulu futhi abonda ayikho ialternative uvela ushona uhambe akuthatha kufaka ezulwini bakhala abantu woneni ubani nafe semncane kanti uNkulunkulu uyakuphephisa sale kukhalwa lana kuthiwa hayi ngeke uNkulunkulu ashesha amthatha usibani emncane uyakwenza lo angikhulumi ngento engingayazi ngoba khona umunye umfundisi wakwenza lokho angiphethe ngale ndaba yalomfundisi umfundisi wayishumayela alifiki ikhwezi la ngeke nimazi khona umfundisi okuthiwa uSibiya wayishumayela lo mfundisi izathi ngishumayela ekhwezini ngamfihle khona ngeze ukuthi le ndoda le iphathisiwe kwahamba washona uSibiya esikhaleni uSibiya seshonile hayi wasenkandle ngathi ngiyaye emgcwabeni wakhe ngaba eli ngoba isikhathi mina ke ngasidina ke ngafika mangifika ngihlaleke mhlawumbe indawo etishibe nje kubekwe ihlalo phambili mina akangithanda uhlala phambili nabefundisi ayingihlale bangiboneke abafana bakhona ukuthi hayi umfundisi baba sicela uyohlala phambili ithi mina ngiyohlala nobani befundisi bahlala ngithi mina ngiyabona akho umfundisi lapha ngeke ngiyimva no ngiyeke nje ngihlalele mhlambe ngingaya masebe khona abanye hayi ngivele ngiyohlala nje hayi kwadlula bafika ke bahamba yohlala bangikhohlwa abafana ngajabula hayi mayiqala inkonzo bese ngiba nomkhuleko ukuthi Nkosi umbulaleleni uSibiya
uSibiya uyashumayela ivangeli eliphilayo umthatheleni uSibiya hayi uthuleke siqhubeke izikhuluma bese kusukuma udadewabo angiyazi vele family ngazi uSibiya noSibiya mangikhuluma iqiniso ngamehlo ngangamazi ngangimlalela intshumayelo zakhe sukuma umdadewabo azochaza athi uSibiya umfowethu siyiwele naye hayi ke wona uyamazi ke amqamusha indaba zabo bekhula esezothi umfowethu wathatha isinqumo wathi umfowethu akafuni ukushada ufuna ukusebenzela uNkulunkulu hayi kudlule ahlale phansi hayi ziqhubeke izikhuluma maziqhubeke izikhuluma bese kuzosukuma umfundisi abebe nayo njengomngane abebe naye eThekwini ukubesho bese seThekwini engenkani athi umfundisi la kukhona ubese njani ya ubese zolobola uSibiya nosuku lomshado bese linqunyiwe akhulume athi mayiqeda usho njalo bese kukhulumizwa lithi lokho ke ngimthathele khona uSibiya wenze ithembiso kimi wathi ngeke ashade laba bamkhonza futhi asho lo athi simbele selube ngafuni bese lithi ubezosuka ezweni lakhe athi mhla efa ngingamemukeli ubephulisa ithembiso ingakho ngimthathile bese ufunda uIsaiah 57 verse 1 and 2 ngalazi lapho lelizwi elithi umuntu olungile uyafa abantu bengakunaki amthatha uNkulunkulu emphephisa kuphi ebubini so uNkulunkulu uyaphephisa Niyangizwa kodwa amen ngengitshela omama behlushwa amadoda yithi mina thandaza ucela uNkulunkulu akukhulule kodwa ube ready ukuthi angakukhulula ngobuhlungu noma akukhulule ngobumnandi mhlawumbe uzwenza indoda yakhe vele ihambe yokukipita lapha ya niseqamgwaqo kanti ukukhululwa wena mhlawumbe indoda ivele ife kanti ukukhululwa wena mhlawumbe ihlale ku wheelchair isiumsebenzi wakho kodwa ukhululiwe usizomkhonza kahle uNkulunkulu uyakhululana kodwa iba ready ukuthi angahla kukhulule ngento ebuhlungu noma ukukhulule ngobumnandi ikhuluma ngokholwa umuntu okholwayo wamukela yonke into umuntu okholwayo uthemba uNkulunkulu ithemba lakho libe uJehova ngaso sonke isikhathi uthandaza umcela uNkulunkulu akusize uyenze intando yakhe kodwa ngeke uyenze izono zingavunyiwe ngoba izono ziwudonga uIsaiah uthi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona uNkulunkulu uthe manje sembonile wayeseyikhalela uvuma izono indaba uvuma izono azigcwele eBhayibhelini uthi maye kimi ngokuba ngibonile inkosi uJehova ngokuba ngihlezi phakathi kwabantu abayindebe zingcolile nami ezami zingcolile akusikhona uvuma isono lokho na wayesho ukuthi unolimo olubi uyahleba uyathuka engumprofeti wathi mayiqeda usho njalo lithi izwi lenkosi kwasuke elodwa lamaserafi lathatha ilahle elivuthayo ngodlawe altar lalibeke emlonyeni wakhe lathi lokhu ususile izono zakho zithethelele uthi ngase ngizwe izwi lithi siyothuma bani na ubani uyakusiyela wasethi thuma mina Nkosi ngoba mawusuzivumile izono zakho usuready ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngawugijimela umsebenzi kaNkulunkulu uwenze nezono ngawugijimela umsebenzi kaNkulunkulu uwenze uthwele ngoba lezi zono zabantu zizoba ngezakho ngeke umfundisi wami efika umuntu ezovuma isono umxoshe ngoba ufuna idignity ufuna ukuhlonishwa mina wathi kimi uNkulunkulu uma umuntu ezovuma isono kuwe uqala uzibheke makunesono usikhumbulayo ungamvumisi hamba uyozivuma wena kuqala bese uyamvumisa ngoba ngesathi umkhulekela unesono usikhumbulayo wakho umkhuleka ufike ezulwini ngiyomthethelela yena ngoba uze ekholwa kodwa ngosinamathelisa kuwe isono mbona abefundisi bedlwengula ke benza zonke lezi zinto nje izono zabazalwane bakuvumisa abazalwane bakhanselisha abazalwane nibona abefundisi beshout izono zabantu epulpit ngoba sekwezabo zinamathele kubona kodwa izwi lithi vuma isono sakho
omunye komunye awuthathi ke noma ubani ozothi uma usuqedile athandaze usethi hayi nami futhi ake ngivume ezami okwazi ukuthi owakho umkhulu yabe ekukhulela nofika ngezulwini akukho umagezana lo uyahamba uyogeza kumntwana kaNkulunkulu odiliza udonga uqede bese uzobugezisa abanye awukwazi ukugezisa abanye ungcolile ubagezisa kanjani ungcolile ngathi unezandla ezingcolile uthi ugeza izitsha uyayingcolisa nje lezi zitsha washa izandla zakho zibe clean ukuze washa izitsha zibe clean ngikhuluma ngokukhona sithandazeni bafowethu ngakhuluma kushona ilanga simbonge uNkulunkulu Baba olungileyo baba ongcwele uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga ngenkonzo siphewa nomoya ongcwele usifundisa ngokukholwa ukukholwa kuyinto ebanzi ejulile wena umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu sho njalo amaHebheru 12 lithi wena ungumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu masigijime sibhekile kuwe Nkosi Jesu singabanaka abanye abantu ngoba izulu abanalo singabesaba abantu sho njalo kuMateyu chapter 10 verse 28 uthi ningabesaba abantu ababulala umzimba bengenza kwenza lutho emva kwalokho kodwa mesabeni lowo othe sebulele abe namandla okuphonsa esihogweni ngoba wena wedwa Nkosi Jesu oyindlela neqiniso uthe akekho yakubaba ngaphandle kwakho wena wedwa futhi Nkosi Jesu oyindlela neqiniso ophethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi akekho ozosihogweni ungavumile wena ngoba uphethe ikhiye zakhona ngiyathandaza Nkosi ukuthi bakhululwe laba abafile kwelika moya abaphile ezonweni abasesihogweni babakhululwe inyama esahlangene nomphefumulo ngoba ngeke baphinde bakhululwe uma sebedlulile kuleli usuyabalonda uyabagcina asebekhululiwe uzibavuse ngomhla wokuphela siyabonga Nkosi kunikeza udumo siyabonga ngale nkonzo mbusise nomntwana wakho okubekile enhlizweni yakhe ukuthi kube nale nkonzo ngoba ukulalelile wayenza intando yakho mbusise Nkosi sibusise ngimfisela sona esokungena ekhaya izulwini mlondoloze Nkosi balondoloze bonke ngiyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu sisazongena Nkosi emkhulekweni kaRoma 10 verse 9 ngiyacela ube kanye nathi uzwele yilo naloyo uzokhuleka lomkhuleko umenzele umusa uJesu Kristu inkosi amen kete yako Gobindela zimbi kete yako indlela zimbili enye iya elufe enye iya elupile kete yako izovula ithuba lokuthi abathandayo ukhule kuRoma 10 verse 9 emva kwami abathandayo kumvuma uJesu abayithatha iCV bayiphonse emuva ukuthi wakholwa nini wasindiswa nini kodwa intuli zendlela ziyakungcolisa yini sigeze masilala uvuke ekseni uhambe edrobheni mawukhumula ntambama thola izinto zakho sezinesikofu la kanye zingcolile zingcoliswe yini uthulilwe endlela uzongena kanjani ezulwini uthulilwe endlela lukhona hayi mhlawumbe ukuthi wonile kudlula ibhasi nje lashiphuquza uthuli wangcola
kodwa ingakho uzogeza uma usulala. Wagcina nini ugeza umphefumulo wakho? Wagcina nini ukuwasha? Uma wake wawasha, khona abangakaze bawasha, khona abangaze bayivuma izono zabo. Izono zivunywa kusukela umncane untshontsha ushukela, uthunywa, ungafuni. Uhambe esitolo kuye noshintsho ongaphelele, untshontsha imali yokukhera esikoleni. Isono leso. Uphika into oyenzile, ubulala isitsha, uphika ukuthi wena kushaywa abadala, kanti wena ingane uyathenja uthenjela into engekho. Izono lezo ziqala lapha ku4 years. Udlala umacashelana nomfowenu nomzala wakho. Uzothini uNkulunkulu? Uzofika uthini? Lithi izwi lenkosi siyiphunga elimnandi kuNkulunkulu, iphunga likaKristu. Ngoba usuku sunuka igazi likaJesu likwashila. Ngithi mina wagcina nini ukugeza? Uma wake wageza. Uma ungagezi lo mzimba lo 7 days uyanuka. Phu. Phambana nabantu bathi khuluma insuku eziwu7. Mingaki iminyaka wagcina ukugeza. Uthini uNkulunkulu ngawe ehlezi? Mayekubuka umethi uyakuvakashela, lithi izwi lenkosi lapha kuJob uyazivakashela ekseni njoba ayenza uAdam njalo makuthambama ilanga wayobabheka uAdam noEva baze bona wayesayeka. Lithi izwi lenkosi uyini umuntu ukuthi uNkulunkulu umlandele. Uyasilandela uNkulunkulu, uyazivakashela. Mhlawumbe useyekile wena ukuvakashela ngoba uyanuka, unuka izono. Uyanuka, nokuthulilwa endlela. Mhlawumbe wazivuma izono. Kodwa kwadlula ibhasi lakuthela ngentuli kumoya. Lisebenzise leli thuba. Lisebenzise. Sithandaza abaseRoma 10 verse 9. Emva kwalokho bese uyazivuma izono zakho. Ngithi abantu babili emhlabeni abaphilayo. Yilo kufanele aphile insindiso, yilo odalela ukuphenduka ngomzuzu wokugcina njengeselelesi. Akavumi izono loyo. Vuma uJesu athi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Kodwa khona labo kufanele bavuma uJesu, avume izono zakhe, abhabhadiswe. Abese babhadiswa ngomlilo nangomoya ongcwele. Ayiphile insindiso ukuze athole umqhele ezulwini ngoba unqobile. Lo uphenduke wayeseyafa awukho umqhele wakhe kodwa uzoyithola ingubo emhlophe. So awuzazi wena ukuthi umuphi kulaba bantu. Kodwa lisebenzisa ithuba lokuvuma uJesu. Sizosukuma ngikhuleke nami njengoba ngikhuleka nje nisho emva kwami, nami ngizivulela izulu. Nami ngiyageza ngoba nami ngiphila emhlabeni. Wena ugeza nini? Ungumfundisi noma uyena? Sonke kumiselo maHebheru 9 verse 27 kumiselo ukuthi umuntu afe kanye emva kwalokho kwahluleka. Akekho ngizohluleka, akekho ozokomela othi njengentethe. Kumnandi ukushumayela kanje kungashoniwe, ukuhle nje kumnandi. Abantu banovalo bayisaba uma besidumbu silelela. Athi mhlambe yimina cha akho umuntu ofile, kodwa uma sense zakho uyaphila. Uzothatha isinqumo esifanele. Sukumeni ngoshemba kwami. Khethe yakho, khethe yakho indlela zimbi. Khethe yakho,
ngicela thina sonke simile nisho emva kwami lomkhuleko abaseRoma 10:9 sithule nezinsimbi kuthula konke njengamanje siyazikhalela kuNkulunkulu nawe mzukulu wami unalo ithuba lokuzikhalela uma uthanda usukume ngoba uzobalisa ukuthi wangishaya insimbi mina ngilithola ngithuba masikhuleke Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise uSathana ngimfuni amadimona ngiwafuni ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami ungikhulule emandleni kaSathana ungilondoloze Nkosi Jesu uzungivuse ngosuku lokugcina ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu amen ake nginikhulekele nisamile nonke Baba egameni lika Jesu ophilayo uNkulunkulu wethu nomusa nanti ibandla lakho lakhiwe amabandla amaningi ahlangene ngoba vela likho ibandla elizongena ezulwini kungena umuntu ohlanzwe ngegazi lika Jesu siyazi mawubuye uzobalanda emabandleni amaningi ahlukene laba abahlanziwe ngegazi lakho ngiyathandaza manje naba abantwana bakho Nkosi bageze bonke bahlanze ngegazi lakho bangcwelise bakulungele ukuhlwithwa kwebandla kungabe bikho noyedwa ozosala ngoba uyosala uyofise ngathi ngabe ngcono kuba kazalwanga ngosizo liyoba khona kuleminyaka ewu7 ngiyakhuleka ke uNkulunkulu wami nomusa iba nomusa kulona loyo ubaphe ukukholwa usifundisile ngokukholwa wathi ngaphandle kokukholwa kukho ukuthokozisa ufuna umuntu akholwe ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abakufunayo siyakufuna ke Nkosi Jesu siyakufuna usenokutholwa siyakubiza useseduze ithi Nkosi iba nomusa kulona loyo njengamanje umgeze ngegazi lakho umngcwelise sinikeza wena ke lonke udumo lokufanele uma sisho lesisivumo osiphe sona sithi sonke uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen siyabonga sengahlala phansi siyambonga uNkulunkulu kakhulu sesifikile ke emaphethelweni enkonzo khona ngicela ukwenza engikhohliwe uyamkhumbuza manje uNkulunkulu ngizothandaza bangasukumi ngithandazele bonke abagulayo uNkulunkulu uyabazi baphethwe yini ikakhulu uma esukumile noma mayigule engakwazanga ukusukuma kodwa mayewuthandazela uRoma 10:9 ngiyabakhulekela baba egameni lomfelo wethu Jesu ngiyathandaza Nkosi khulekela bonke abagulayo manje phakathi kwaleli tende bonke abavumile ukuthi uyinkosi ngithuma izwi lakho elinamandla ushilo kumahubo 107:20 wathi uthumela izwi lakho libaphilise libakhulule emathuneni izwi lakho ke Nkosi ligijima ngaphezulu kombani izwi lakho lidabula umlilo lidabula amanzi izwi lakho alifinyelele kulona loyo ogulayo manje izwi lakho uNkulunkulu wami nomusa liyadala izwi lakho njengoba lidala futhi liyasusa ngiyathandaza ke Nkosi ukuthi ususa ukugula emzimbeni walona loyo khona la noma uyibukayo ku YouTube noma ulalele ku WhatsApp susa ukugula ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo sidala umzimba omusha ophilayo ngezwi lakho ngoba izwi lakho liyadala izwi lakho liphilile linamandla izwi lakho libukhali kunenkembe esika nhlangothi zombili izwi lakho lisika lahlukanise umkantja namalunga lihlukanisa umoya nomphefumulo lahlulela imicabango nezizindlo akukho okusithekile ongekho bala kuwe Nkosi siyozilanda ngakho ngiyathandaza ngiyacela mabaphiliswe manje phezulu kwalemzimba egulayo ngithi uJesu Kristu inkosi amen sebephilile ke bonke siyabonga buyisela kumphathi ohlelo Isango lakhona